Sanibonani, isikhulumi sethu namhlanje umfowethu uSabelo Ngiba ozobe ekhuluma esusela encwadini kaMateyu ku-chapter number 6 esusela ku-verse 19 kuya ku-verse 21 ekhuluma ngendlela yokuyibekela ingcebo. Ngibingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje sofundisana kuMatthew chapter 6 verse 19 kuya ku-21. Matthew chapter 6 19 kuya ku-21. Ufundeka kanje: Ningazibekeli ingcebo emhlabeni lapho kona inundu nokugqwala nalapho amasela efohla khona ebe. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungona inundu nokugqwala nalapho amasela engafohli khona ebe. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. La sifunda khona ke uJesu uqhubeka entshumayeleni yasentabeni chapter number 6 ebekhuluma ngokunikelela abampofu kuverse 1 kuya ku4 kuverse 5 to 14 ebekhuluma ngendlela yokuthandaza verse 16 kuya ku18 ukuzila ukudla, and then uverse 25 kuya ku34 ebekhuluma ngokungakhathazeki. Kepha la sifunde khona uverse 19 kuya ku21 ukhuluma ngokuzibekela ingcebo yakho ezulwini. Le ncwadi sivezela ukuthi uNkulunkulu akashiyanga ebumnyameni, usivezelile indlela ekumele siphile ngayo. Uvezile ukuthi njengomzalwane mayelana noma maqondana nalezi ihloko engizibalile, kufanele ukuba siphile kanjani, kufanele ukuthi siziphathe kanjani. So lana ukhuluma ngengcebo noma ukhuluma ngemali, okuyihloko lapha abazalwane abaningi bengathanda ukukhuluma noma ukusiphatha kakhulu, ngoba uNkulunkulu siyathanda ukumfaka endaweni noma ezingxenyeni zempilo yethu, kodwa hayi maqondana nezimali nasendleleni ekumele leyo mali leyo siyisebenzise ngayo. Kepha kuMatthew chapter 6 verse 19 kuya ku21 sibona uJesu esivezela ukuthi no, ukhulumile ngokuthi ingcebo kumele siyiphathe kanjani. Ukhulumile futhi nezindawo ezimbili lapha ingcebo yethu ekumele ibe khona. It's either ingcebo yakho uyibeke emhlabeni noma ingcebo yakho uyibeke ezulwini, and uyazivezela ama consequences noma ukuthi yini imphumela yokubeka ingcebo yakho either emhlabeni noma ezulwini, and yini kwenza ukuthi uyibeke lapho okuyisimo senhliziyo yakho. Usho njalo uthi ngokuba lapho ingcebo yakho ikhona nenhliziyo futhi yakho isuke ikhona lapho. So ke ngabe kuyini lokho akhuluma ngakho mhlambe ukuthi ubeka ingcebo emhlabeni? Siqale mhlambe siqondanisa ukuthi yini ingcebo. Ingcebo is treasure ngesingisi, or into eyigugu oyibekayo iqongelele ngezathu zokuthi awufuni ukulahlekelwa yona noma ufuna ukuyongela ifuture noma into ongayazi ukuthi iyobe iyenzeka nini. Mhlawumbe ufuna ukuyibekela izingane zakho, mhlawumbe ufuna ukuthi mhla kwakhona izimo ezenzakala empilweni yakho ukwazi ukubuyela kuleyo into yakho oyibekile uphinde uyisebenzise. But even though kukhona ubuhle khona futhi nokubi ekwenzeni kanjalo. Yebo, kuumqondo omuhle ukuzibekela imali for rainy days, sike sisho njalo ukuthi lapho umuntu kuba khona izidingo ukwazi ukubuyela uyothatha imali yakho obuyibekile phambilini. Kodwa futhi akukho kuhle uma leyo mali uzoyibeka ungazi ukuthi uyibekelani, nalapho kuvela idingo kukhona abantu abadingayo abakucelayo uthi awunakho ngenxa ukuthi wena ukubekile ngalezo zinhloso lezo. Ngoba sinalezo siqiniseko sokuthi noma siyibekile ingcebo yethu kanjalo kungenzeka ingabi safe noma ingaphephi. So into ekwazi ukuthi sichazisele kahle ngalento yokubeka ingcebo yakho emhlabeni singathola lapha kuLuke chapter number 12 verse 16 kuya ku21. Engicabanga ukuthi ukwazi ukuthi usitshengise ngokusobala ukuthi kuyini ukuzibekela ingcebo yakho emhlabeni. Matthew chapter 12 verse 16 ufundeka kanje: Wabalandisa umfanekiso wathi izwe lomuntu othile onothile lathela kahle, wazindla phakathi kwakhe wathi ngizakwenza njani noma ngizakwenzani lokhu ngingenandawo ngingabuthela kuyo ukudla kwami na. Wayesethi ngizakwenza lokhu, ngizakudiliza izinqolobane zami ngakhe ezinkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. Bese ngithi kuwo umphefumulo wami unempahla eningi ebekelwe iminyaka eminingi.
phumula udle uphuze ujabule. Kepha uNkulunkulu wathi kuye, wena siwula, ngalobu busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Pho-ke izinto ozilungiseleyo ziyakuba ngezabani na? Kunjalo kuzibekela ingcebo enganothile kuNkulunkulu. So lana we are learning about ukuthi we are uncertain noma asinaso isiqiniseko sokuthi lento esithi siyayibeka sizohlezi khona ngenxa yokuthi ingalahleka, ngenxa yokuthi ingaqwala, ngenxa yokuthi ingantshontshwa, kodwa ngaphezulu kwalokho ngenxa yokuthi thina uqobo lwethu impilo zethu zincike kuNkulunkulu ekutheni uma yena uNkulunkulu ekhethile ukuthi ngeke sisaphila, leyo into yosala isalele bani. So ukuyibekela ingcebo emhlabeni kahle kahle ngokumazwi kaNkulunkulu uqobo lwakhe uthi kubula ukwenza kanjalo. Abantu balesikhathi samanje babazi babeqonda ukuthi uJesu ukhuluma ngani mengabe ekhuluma ngalezi inhlobo zengcebo, ngoba babazi ukuthi into eyingcebo kuba yingubo, kuba ukudla njengala sifunde khona which is wheat noma grain ngesingisi. So babazi ukuthi umuntu wegcinele izinto njengalezo wayekwazi ukuthi makufika isimo se-famine noma isomiso yena wayekuyena yedwa nokudla ngaleso sikhathi. So babeyiqongelela ngaleyo ndlela babecebile ngoba babenakho abanye bengenakho. Noma iy'ngubo zayo kwakuyinto eyayinikezwa i-value enkulu, ngaphezulu kwalokho kwakuba khona iy'nsimbi noma namagolide, kuyinto eyayiveza ukuthi umuntu ucebile. So abantu babeqongelela babeka izinto enjengalezo, but lana sifunda ukuthi noma kuthiwa ke noko unakho but asikho isiqiniseko sokuthi lokho kuphephile, ngokuba kungafika izilwane zikudle inundu maqondana nezingubo, kungafika amagundane nezinto ezinjalo zidle izitshalo zakho, kungafika ngisho amasela ntshontshe lokho ubuzibekele kona ukuthi wena kuyigugu lakho. Okunye kungaqwala, ngisho ukugqwala, the precious metals ababewasebenzisa ngalesa sikhathi yikho ekukhulunywa ngaso la, okusho ukuthi ithemba lethu akumele silibeke ezintweni engeke size sikwazi ukuthi zisilonde inguna phakade. So kumele ukuthi siqonde ukuthi noma sinakho lokho asikho isithembiso sokuthi kuyohlezi kukhona. So ingakho kubula ukuzibekela ingcebo yakho emhlabeni, uqongelela izinto ngcono uyisebenzise, ngcono uphe laba abadingayo ngesikhathi abadinga ngaso. Amen. So lana sivezela ukuthi uma uyibekela into yakho lapha emhlabeni asiqiniseko sokuthi yohlezi ikhona. So ke the opposite of that ekukhulunywa ngakho ukuthi ngabe kuyini ke ukuzibekela ingcebo yakho ezulwini. So besibheke ukuthi yini ukuyibekela emhlabeni. So kubuza manje ukuthi yini ukuzibekela ingcebo yakho ezulwini. Khona ivesi engicathile ichazisisa kahle le ndawo uTimotheo uqala chapter number 6 uverse 17 kuya ku-19. 1 Timothy chapter 6 uverse 17 kuya ku-19, ukuzibekela ingcebo ezulwini. Lithi yala abacebileyo kulelizwe lamanje ngokuthi bangakhukhumali, bangathembeli engcebeni engemiyo, kepha mabathembele uNkulunkulu osicebisa ngakho konke, sithokoze ngakho. Benze okuhle, bacebe ngemisebenzi emihle, baphane, babelane, bezibekela isisekelo esihle sesikhathi esizayo, ukuze babambe ukuphila okuyikho. So ngamanye amazwi ukubeka ingcebo ezulwini sikuthola laphana kuverse 18 wale ncwadi uTimothy, 1 Timothy chapter 6 uverse 18 uthi benze okuhle, bacebe ngemisebenzi emihle, baphane, babelane. So the attitude of giving, ukunikela, ukupha, ukubona idingo zabanye mase uyazimitha lezo idingo, you meet those needs ngoba wena unakho, lokho kuzibekela ingcebo ezulwini ngenxa ukuthi
Ku-Proverbs usho njalo uNkulunkulu uthi kufana nokuthi uyaboleka uNkulunkulu and uNkulunkulu uzokubuyisela, noma you are loaning, usewuthatha iloan kuNkulunkulu ngokwenza okuhle and ukhona isikhathi lapho uNkulunkulu ayokubuyisela lokho okwenzileyo. So not that attitude yokunikela kufanele kube leyo, but siveza ukuthi akukho ukulahla imali noma ukwenza okubi ngokunikela, kepha kuyohlezi kunomvuzo omuhle whether la emhlabeni noma ngale ezulwini, kodwa kakhulukazi ezulwini kuyilapho esiphokophele khona. So our attitude as believers should be that of giving. Ngoba ku-verse 19 uyazivezela lento lena esiyifunde namhlanje. Ku-verse 19 uthi bezibekela isisekelo esihle sesikhathi esizayo. Lento eshoyo babeka isisekelo, ngelesingisi they're putting treasure as a foundation. Lento esikhuluma ngayo, storing treasure in heaven. So ukwenza lezi zinto lezi ukuthi uyazibekela isisekelo ezweni elizayo. Izwe elizayo ke izulu. So lezi zinto sizenza la emhlabeni sizenza ukuze umphumela wazo siubone ngale ezulwini. So that is why we give. That is why we should have this attitude of giving. Hayi ngoba nakho silindele ukuthi khona ozosenzela okuhle, kepha siyazi ukuthi kusibekela ingcebo yakhe ezulwini. Besingenza nganye indlela ukuthi izinto zethu sizibeke siziqongelele, but it is not safe and siyazi ukuthi kungenzeka noma yini. Kepha uma lezo zinto sifika, uNkulunkulu has entrusted us, wasenza ama stewards ukuthi lezi zinto esinikeza zona kube yithina ke manje sizosebenzisa ngendlela efanelekile uNkulunkulu afuna ukuba sisebenzise ngazo. And yiphi leyo ndlela? Ukuba sinikele, ukuba siphe, ukuba sabelana, ukuba sicebe ngemsebenzi emihle. And the more sinakho okokusebenzisa ukuze senze lokhu, the more we should rejoice ukuthi uNkulunkulu entruste ngama assets noma ngezinto ezikwazi ukuthi zisisize ukuba accomplish this mandate okunikela nokupha abanye abantu. The only person who should have a problem with giving is someone who ganakho uvele ukuthi anikele, and imkhuleko wakhe ukuthi inkosi ngiphe ukuze nami ngikwazi ukupha, ngenxa ukuthi ukupha into uNkulunkulu ayibekile nento uNkulunkulu athokozayo ngayo. But ilithizwe kaNkulunkulu ke izathu noma into eyenza ukuthi umuntu abe naleso sifiso noma afuna ukuba lo muntu ozibekelayo ingcebo yakhe emhlabeni noma ayibeke ezulwini, inhliziyo yakhe. The condition of the human heart, ukuthi inhliziyo yakho uma ingekho esimeni ngeke vele ufune ukunikela, ngeke vele ufune ukubeka ingcebo yakho ezulwini. Ingcebo yakho iyohlezi isemhlabeni. So kubalekile ukuthi inhliziyo yomuntu ilaphi, because yonke into iqubuka khona enhlizweni yomuntu. Inhliziyo i condition of the human heart iyona controlayo ukuthi umuntu wenza ziphi izinto and ucabanga kanjani. So ukuze ube loyo muntu obonayo ubukhulu bezulu nokuthi kumele ukuthi ngingabeki ingcebo emhlabeni, kepha ngibambelele isithembisweni sikaNkulunkulu sokuthi ingcebo engapheliyo ile ngiyobe ngiyibekela izulu. Loyo umuntu oshintshiwe, inhliziyo yakhe ishintshwa ukukholwa ivangeli ngeNkosi uJesu. Ngikhumbula nje kwakukhona iculo esasilicula dala beliquote from uHezekiel chapter 36 verse 26 elalithi ukhipha inhliziyo eyitsha afaka inhliziyo kamoya. uJesu uyamangalisa wamangalisa inhliziyo yami. That is exactly what this verse is talking about. Ukuthi uma inhliziyo yakhe isishintshiwe, then izolandela noma izobeka ingcebo endaweni efanelekile. Uma ingcebo yakhe isezulwini, inhliziyo yakhe izoba lapho. Uma ingcebo yakhe isemhlabeni, inhliziyo yakho nayo izoba lapho. So wenza kanjani ukuthi inhliziyo yakho ebese endaweni efanelekile? Awukwazi ukunikela kuqala mase inhliziyo yalandela, kodwa inhliziyo eqala ilungisiswe mase wena ke ulandela inhliziyo esishintshiwe, ishintshwa uNkulunkulu eseyisusile leyetshe ebithanda ukubeka ingcebo emhlabeni, ebithanda ukuqondelela, bengafuni ukunikela, bengafuni ukupha, mase sinikezwe inhliziyo entsha. Inhliziyo le ebeka ingcebo ezulwini, inhliziyo ebuka ifuture, ibuke ubukhulu bokuba sezulwini kungaphezulu kokuthi babe nengcebo lapha emhlabeni. So ilokho kushoyo ilizwi namhlanje that we must seek ukuthi sishintshwe inhliziyo zethu, sikholwe ivangeli leNkosi uJesu Kristu. Uma sesiguquliwe, then ke siyobe sesikwazi ukuthi sibeke ingcebo yethu endaweni efanelekile okuyisezulwini. Amen. Siyabonga kakhulu ngokuthi nisiphe indlebe. Sibonge kakhulu nakumfowethu othatha isikhathi sakhe ngokuthi azosikhonza namhlanje uSabelo Ngiba. Intshumayelo kanje ziyatholakala ku YouTube na ku Spotify, Amandla Ensindiso podcast
ngiphinde Amandla Ensindiso podcast. Siyabonga.